We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngezinwele zabantu abangena esaluni yami. Ngaqala ukuluka abantu kusukela ngisafunda isikole. Ngafundiswa umama wami. Ekukhuleni kwami, uNkulunkulu wangibusisa ngomyeni nezingane ezinhle eziyi-2 zabafana. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi ngenxa yokubona ukuthi amathuba omsebenzi awekho. Ngabona ukuthi kungcono ngivule isaluni ngoba vele nginekhono lokuluka noma ukuchina. Nangempela ngahlala phansi nobaba ngamazisa ukuthi ngicabanga ukuvula isaluni khona la ekhaya lethu. Wangaba nankinga ubaba wangincedisa ngayo yonke into ebengiyidinga. Kwahamba ke isikhathi angena amakhastama kodwa hayi ngendlela bengifisa ngayo. Bekunokuphela nje isonto lonke kungene 2 noma 3 wabantu. Kwathi ngelinye ilanga kwafika omunye usisi azoluka. Lo sisi wayesebuya okwesi2. Mangilokhu ngimluka lo sisi sasilibele sixoxa nje. Angibuza ukuthi lihamba njani ibhizinisi. Nami ke ngasho ukuthi kona akufani nokuhlala. Kodwa nje ukukhuluma iqiniso kuslowly. Wabese engitshela ke lo sisi ukuthi ibhizinisi liyasukunyelwa. Waze wathi ngisho abelungu bayayenza lento. Wangitshela nokuthi naye unamabhizinisi futhi nje konke kuhamba kahle, imali iyangena. Wangitshela nokuthi naye makasaqala kwakunzima. Waze wasizwa ngomunye ubaba oyinyanga. Vele wawumbona nje lo sisi ukuthi imali into ekhona. Ngisho imoto wayehamba ngayo. Washo ke lo sisi ukuthi uma ngifuna angangihambisa kulo baba. Ngasho ke nami ukuthi cha ngisazocabanga. Washiya ke inamba yakhe ukuthi ngibomfonela mase ngicabangile. Saqeda ke wahamba lo sisi. Kwaphela cishe izinyanga nje ezimbalwa. Ngilokhu ngiyicabanga lento yalo sisi. Kanti futhi naye bekalibele eza azokwenza ikhanda. Njalo makafikile bekangibuza ukuthi soloku ngisacabanga. Ngimtsheleke ukuthi akakhululeke yena uzozwa ngami. Kwathi nje kulowo nyaka ubaba waphelelwa umsebenzi. Savele sabheda isimo ekhaya. Ngoba phela ubaba nguye bekabheke ikhaya. Mina isaluni yami beyingafaki imali etheni. Ngokubona ke ukuthi isimo siyabheda, ngagcina ngimcela lo sisi ukuthi angihambise kule nyanga yakhe. Nangempela wavuma lo sisi sahlela usuku lokuthi siye le. Ubaba angimtshelanga lutho ngoba izinto zezinyanga bekangahambisani nazo. Lwafika ke usuku sahamba nalo sisi. Masifika kule nyanga ngachaza ukuthi nginebhizinisi lokwenza abantu amakhanda. So ngifuna lindlondlobale imali ingene. Yangibuza ke lenyanga ukuthi likuphi nendawo. Ngamtshela ukuthi lisekhaya lami. Yathi lenyanga kuzomela ngilisuse lapha ekhaya ngiyolivula edolobheni. Ngoba lento akazonginika yona inzima kakhulu. Kuzophithizela kakhulu emzini wami. So yena akaboni ukuthi kuwumqondo omuhle
ukuthi umuzi wendoda ube nesiphithiphithi, ungaze ulahlekelwe isithunzi. Ngasho-ke mina ukuthi imali yokuqasha indawo angeke ngibe nayo. Wathi yena angikhululeke uzonginika into nje engizoyisebenzisa okwesikhashana ukuthi nami ngithole imali yokuthi ngikhone ukuyoqasha indawo. Wangidonsa ngendlebe ukuthi ngingaboni imali ingena bese ngiyahlala ngizitshele ukuthi konke kuhamba kahle. Wangikalela isikhathi esingango-3 months. Lezinto anginika zona wathi ngifike ngichele lapha esaluni yami ngiphinde ngishunqise. Wathi lokho ngibokwenza kabili evikini. Nangempela ngenza njalo. Vele angena amakhastama ngendlela bewangena ngakhona ngangize ngishayise ebusuku. Kwakuze kumangale ubaba endlini. Phela yena wayengazi ukuthi kwenzakalani. Akubanga nzima ukuthi ngimazise ukuthi sengicabanga ukuyofuna indawo edolobheni ngoba phela naye wayebona ukuthi sekuphithizela kakhulu. Nangempela ngahamba ngayofuna indawo ngayithola. Ngayilungisa kahle yaba yinhle. Ngase ngiyabuyela kule nyanga. Into anginika yona kuloku yayingafani nasekuqaleni. Wanginika ukhamba. Wayehlanganisile imithi yakhe wayifaka kulo lokhamba. Wangitshela ukuthi kumele njalo mangishayisa ngiqoqe zonke izinwele ezilapha esaluni. Akukhathalekile ukuthi ihephisi noma izinwele zomuntu. Ngizihlanganise bese ngikha nje into engango-half we-teaspoon kulo muthi ngiwuthele kulezi nwele bese ngiyakhuluma. Ngisho ukuthi nina nonke ebenisesaluni yami namuhla ngifuna ukuthi niphinde nibuye. Ngifuna nihlezi niwenza amakhanda wenu esaluni yami. Bese ngiyazishisa lezi nwele. Lokho ngikwenza esigangeni. Nangempela ngakwenza lokho. Nginitshela ukuthi ngendlela bekugcwala ngayo abantu babeze balindane. Ngagcina ngibona ukuthi kungcono ngifune abantu abazongisiza. Labantu abangisebenzelayo ngabadonsa ngendlebe. Ngabatshela ukuthi uma kuqedwa ukusetshenzwa izinwele bangazilahli zizolahlwa yimina. Kwahamba isikhathi imali yangena. Ngaze ngagcina ngibona ukuthi kungcono ngifune nabafana abazogunda. Nabo futhi ngabatshela umthetho wala ekhaya. Saqhubeka nje isikhathi ngagcina sengivula amanye amasaluni idolobha lonke. Imali nje yangena nobaba naye wagcina ewuthola omunye umsebenzi. Kwahamba kahle nje ekhaya lethu sathenga izimoto sanweba nomuzi waba mkhulu. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi kwaqala kwaba nezindaba ezingezinhle kahle. Kwaqala kwaba namakhastama ashonayo. Njalo nje evikini siyezwa ukuthi kunekhastama elikhale ngekhanda lashona. Ekuqaleni lezi nkulumo bengingazinaki. Kwathi nje ngelinye ilanga kwafika ubhuti kamyeni wami ezogunda kwenye yamasaluni wami. Naye akuphelanga i2 months wakhala ngekhanda naye washona. Yilapho la ngabona khona ukuthi kukhona okungahambi kahle la. Ngahamba ngayoyibuza lenyanga ukuthi yini kanti lento anginika yona. Wangitshela ukuthi yisithwalo.
Yingakho wathi le saluni kumele ngiyoyivula edolobheni ngoba kuzongena abantu engingabazi futhi abahlukahlukene. Yingakho futhi wathi kumele ngiqiniseke ukuthi umndeni wami awenzi amakhanda wabo esaluni yami. Ngathuka ngacishe ngafa. Yangitshela ke lenyanga ukuthi uma ngiyiyeka lento ngizofa. UNembeza uyangidla kakhulu. Ngisho nasekhaya sebayabona ukuthi angeneme kahle. Ngiyacela uma kukhona ongakwazi ukungisiza ukuthi ngiphume kulento ngiphila. Ngoba angeke ngikwazi ukushiya izingane zami zizincane kanjena. Le nyanga yami yona yangitshela kahle ukuthi angeke ikwazi ukungisiza. Angisakwazi nokulala ebusuku. Ziyaphela izingane zabantu la ngaphandle. Ngiyacela kuzinyanga ukuthi sicela uma siza sizofuna usizo basitshele amaqiniso ngezinto abasinikeza zona. Sizokwazi ukuzikhethela thina ngokuthanda kwethu. Hayi lento abayenzayo. Nabantu futhi abaya emasaluni ngisacela baqiniseke ukuthi izinwele zabo bahamba nazo bangazishiyi emasaluni. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.